Ududu uMabizo Sabele isikhukhukazi esimajwelejwele ngingamchaza njengomuntu obamba iqhaza elikhulu kakhulu endimeni yezokusakaza na njengoba sazi ukuthi iqhaza lakhe ngokwezokusakaza likhulu kakhulu kanti futhi libalekile. Simbone engena ngasemkhakheni wokuqinisekisa ukuthi abantu besifazane bathuthuka, sambona engena ngasemkhakheni wokuqinisekisa ukuthi isizwe sisonke siyakwazi ukuya phambili. Ngingathi nje ukukhipha kwakhe lencwadi ebaleke kangaka ukuvula ikhasi elibalekile ngasohlangothini kaLady na njengoba simazi ukuthi uma ukhuluma ngomuntu obamba iqhaza eindaweni zokuthuthukisa eindaweni zasemakhaya uLady igama lakhe liyaqhamuka. Uma uqhamuka ngomuntu oqinisekisa intuthuko kwezempilo nenhlalo emphakathini igama lika Lady liyaqhamuka. Uma ukhuluma nangomuntu obambe iqhaza elikhulu kakhulu ekwenzeni ngcono isimo senhlalo yabantu abadala asebekhulile uLady igama lakhe liyaqhamuka. Ngingasho nje ukuthi elithi njengoba sibona isihloko salencwadi uyisikhukhukazi esimajwelejwele, lokho kukubeka ngokusobala ukuthi uyakwazi ukuthi adlale indima ezihlukene ngasikhathi sinye. Na njengoba simbonile eqala Sister Mildred emsakazweni Ukhozi wathuthuka ngaso isikhathi kwakwazi ukungena kuyo yonke iminxa yomsakazo, namuhla iqhaza libambile emsakazweni lisabonakala lisenza ukuthi uma ulalele uhlelo uJabula Ujule ukwazi ukuthi uyizuzele nawe njengomuntu owumlaleli na njengomuntu owumthandi womsakazo ohamba phambili eNingizimu Afrika. Engingakusho ngoLady ukuthi lokhu uNkulunkulu amlethele kona emhlabeni okukujabulisa, ukufundisa nokuthuthukisa siyambona ekwenza futhi ekufeza. Yingakho nje kube khona ithuba lokuthatha isinyathelo sokuthi kushicilelwe lo msebenzi, kushicilelwe lencwadi ezoqinisekisa ukuthi nezizukulwane eminyakeni ezayo zikwazi ukufunda ngeqhaza lika Lady ekuthuthukiseni ezokusakaza. Ngingathi nje ngasendimeni ezokusakaza ubambe elikhulu iqhaza, endimeni yezempilo ubambe elikhulu iqhaza, endimeni ethinta inhlalo yomphakathi ubambe elikhulu iqhaza. Lokhu siphinde sikubone nangokufakazelwa kakhulu ngomama asebenzisana nabo, nangokufakazelwa kakhulu ngosomabhizinisi nezinkampani ezihlukene asebenzisana nazo ebambisene ngenhloso yokwakha isizwe sethu eNingizimu Afrika. Kule minyaka engama-25 yombuso wentando yabantu uLady simbone egijima ngayo yonke indlela ngokusebenzisana nezinhlaka zikahulumeni okuyiminyango, ngokusebenzisana nongqongqoshe, ngokusebenzisana nondunankulu abehlukene esifundazweni KwaZulu Natal eqinisekiseni ukuthi umphakathi uyakwazi ukuzuza, umphakathi uyakwazi ukuthuthuka ngasonke isikhathi. Okungenze ngakubona kufanele ukuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo olubaluleke kangaka lokuhlonipha uLady nokuhlonipha umphakathi kanye nokuhlonipha umndeni wakwaKhoza kanye nezingane zakhe, ukuthi ngibone ukuthi siyisizwe kubalekile ukuthi sibe nomsebenzi oqoshiwe ukuze uzokwazi ukuthi uyofakwa eindaweni ezingamagugu akithi. Kuncane esikubona kubhaliwe ngabasakazi bakithi abanegalelo esingababalula esibabone bebamba indima noma iqhaza elikhulu kakhulu ngakwezokusakaza ukusukela selokhu kwethula ngokusemthethweni umsakazo Ukhozi eminyakeni engama-59 eyedlule. Zincane izincwadi ezibonakala zibhaliwe ikakhulukazi ngabasakazi baphambilini. Okwenziwa uLady njengamanje ukuthi athi ngiyafisa ukuthi ngivule ikhasi elisha ukuze izizukulwane ezizayo zikwazi ukubona umsebenzi ngami negalelo lami. Kuyinto ebaluleke kakhulu ku-SABC, kuyinto ebaluleke kakhulu kuKhozi, kuyinto ebaluleke kakhulu kwisifundazwe KwaZulu Natal, kuyinto ebaluleke kakhulu kwiNingizimu Afrika yonkana, ngoba akwenzayo ngale ncwadi ukutshala esivivaneni sethu, ukutshala kumagugu ethu, ngoba nezizukulwane ezizayo eminyakeni engama-50 ezayo naseminyakeni eyikhulu ezayo ziyokwazi ukuthi mayifunda lencwadi eyethula ngokusemthethweni zibone ukuthi uLady wenzani emhlabeni, laba yiliphi igalelo abanalo, yini esingafunda kuye ngomsebenzi wakhe omuhle. Ngingathi nami okungenze ngathi angifaka isandla kulo msebenzi ukubuka ukuthi uLady ube yisibani emphakathini wakithi. Ngithi sisonke kungakhathalelekile ukuthi ungakanani, omdala, omncane, osekhulile noma onjani, kodwa kuwo wonke umuntu uLady ukwazile ukuthi angene athi khaxa akwazi ukufinyelela kuwonke wonke. Yingakho ngithe akisibambeni ke iqhaza, ngoba nesizulu siyasho sithi injobo enhle ithungelwa ibandla.
impumelelo lencwadi iye yagxila kakhulu ekutheni sibambisane sisonke ekutheni ibe khona. Ngingathi nje lo msebenzi uwumphonso obaluleke kakhulu oyokwazi ukuthi naseyizukulwane ezizayo zigcine ikwazi ukuthi ihlomule ngalomsebenzi. Ekuqaleni ngo2005 ukubambisana noLady D kwami njengoMavuso wakwazi ukuthi eze ukuthi uMavuso khona ikhono analo lezinkondlo. uMavuso umuntu obonakalayo ukuthi unombono othe ukudepha ngasohlangothini lokuthuthukisa lomkhakha wezomkondlo. Wayivula izandla njengoba eyisikhukhukazi esimatshwele wangemukela kuJabula Jule ukusukela ngo2005 iBack to My Roots ibe khona exhaswe ngumnyango wezobuciko namasiko kwaZulu-Natal njengamanje nokukhomba ngokusobala ukuthi ekubambisaneni kwethu libonakele igalelo nemphumela ngoba okokuqala nje kube khona incwadi eshicilelwe ngenxa yeBack to My Roots. Isihloko sale ncwadi ethi izintombi zengcuce. Incwadi le esayihlanganisa ngokubonisana noLady D ngonyaka ka2008 la sabona khona ukuthi abesifazane abanikwa ithuba lokushicilela imisebenzi yabo. Sikhulu isidingo sokuthi abantu besifazane sibanike ithuba lokuthi imisebenzi yabo sikwazi ukuyishicilela ibe sebalazweni lomhlaba. Sahlanganisa ke izintombi zengcuce okuyincwadi efundwa eNyuvesi yaseNingizimu Afrika iUNISA na njengamanje iqukethe izinkondlo zabesifazane ababengakaze bashicilele ngaphambilini kodwa ekugcineni bagcina sebekwazile ukushicilela imisebenzi yabo. Ngalawo mazwi ngifuna ukusho ukuthi ngayi Back to My Roots akugcinanga ngokuthi kushicilelwe izincwadi sigcine sabona futhi nasekugcineni ababhali nezimbongi ezincane zikwazi ukuzaleka izimbongi ezifana noSiyabonga Mpungose okuyena ophuma esandleni esikaLady D okuyena ophume kuBack to My Roots osekwazi njengamanje ukuthi aperforme ahole aphile ondla umndeni wakhe. Sinabantu abanjengo Osboda Poet. uSboda Poet umunye wabantu abahambe ibanga elide betholakala noma benza umsebenzi wabo belapha kuBack to My Roots. Okubalekile ukuthi siyambona uyalingisa kwenye idrama ebonakala kumabona kude konke kwaqala lapha ohlelweni kwaDudu Khoza iBack to My Roots. Khona sicela uMpungose abasebancane esibabona benegalo elihle kakhulu nezimbongo ezihlukene esizibona ziqhubeka nokuthi igabavule endimeni yokubhala ukuhaya kanye nokuthuthukisa izinkondlo. Siyabona ke nama poetry session asabalele. eNyuvesi yaKwaZulu-Natal kune poetry session, eNyuvesi Durban University of Technology kune poetry session, eUNISA khona la KwaZulu-Natal kune poetry session, eNyuvesi yaKwaZulu Ongoye kune poetry session, eWits eGoli kune poetry session, eUJ kune poetry session. Wonke lama poetry session iningi lawo lisunguleke ngenxa yokugqugquzela abantu bakithi abathanda izinkondlo ukuthi ababe nezizinda abayisungulayo la bezohlala khona bahlangane bakwazi ukuthi babelane izinkondlo. Ngasho ngithi uLady D ube yinsika ebaluleke kakhulu ngasemkhakheni othinta ubuciko, ukubhalwa nokuhaywa kwezinkondlo. Na njengoba simbona njengamanje engenile nasekuthuthukiseni amahubo ngokubambisana noMbuso Khoza, kuyakhomba ngempela ukuthi unombono odephile, umbono wakhe udephe kakhulu wokwazi ukubuka ukuthi iAfrika yini eyidingayo kwamanje, iAfrika yini engayenza ukuthi ithuthuke, iAfrika yini engenza ukuthi ime ibuyise lesa sithunzi esibonakala sesithanda ukushabalala. Isithunzi seAfrika ngeke sabuya sibe khona ngaphandle kokuba nabantu noma nezingwazikazi ezibalekile ezifana noLady D ezikwazi ukuyicaba indlela zibone zibe nombono odephile othi ngami iAfrika ngifuna ukuyibona ithuthuka. Engakusho njengamanje ngathi Lady D umsebenzi wakho muhle kakhulu, sengathi uNkulunkulu angaqhubeka nokwandisela ngobuhlakani okuyithoba kanye nenhlonipho onayo ngomlaleli ngabo bonke abasezweni esiphila kulo. INingizimu Afrika iyadinga abesifazane abanjengawe. INingizimu Afrika iyadinga lapha ukuthi ihambe ezinyathelweni zobuholi bakho, na njengoba nawe uhambe ezinyathelweni zabaholi singathi siyabahlonipha. Uma sibuka ngokwezomlando iNdlovukazi uMthaniya, sibuka ngokwezomlando uMkabayi kaJama, sibuka ngokwezomlando lapha uNandi owaba negalelo elikhulu kakhulu eqinisekiseni ukuthi thina njengendlu ensundu siyakwazi ukuya phambili. Singelibala nasemkhakheni owehlukene, masikhuluma ngomama uBertha Gxowa, sikhuluma ngomama uLilian Ngoyi, sikhuluma ngomama uWinnie Madikizela Mandela, sithi leli galelo onalo igalelo okufanele lingene enqolobaneni yomlando
enqolobaneni yesizwe ukufana nabo bonke abaholi besifazane abasicabele indlela. Uyivula ndlela elibonakale lenza umehluko emphakathini. Ngathi nje kwamanje inkosi engathi ngakubusisa, ibusise wena, ibusise umndeni wakho, ibusise abalaleli, ibusise zonke izinhlaka usebenzisana nazo ezihlanganisa amajukujuku nabo bonke ekutheni bakwazi ukuthi le ncwadi njengoba isiphumile abayithenge ngoba ngayo le ncwadi kuningi abazokuzuza. Mangiyibongela.